Welcome to iSinamova Tutoring, uPeter Efoslorus. Ngakhohlwa ukunitshela ukuthi ekhaya ba-rich, enye imali yabo abanayo bayisebenzisa ukwenza sure ukuthi i-security system i-available so that masisejardini sizoba safe, sizoba protected to whatever danger engaba khona, be it internal or external. Nomzimba unjalo, umzimba uyakwazi ukuthi ube protected to whatever danger, be it internal or external. Sike safunda ke one of ama systems omzimba ukuthi umzimba uyiprotecta kanjani ke towards i-danger. Sikhulume ngesystem okuthiwa i-human nervous system. La esikhulume khona nangokuthi let's say mhlawumbe uyahamba and then as uhamba there's ibhodlela laphana eliphihlikile. Bese kwenzeka mhlawumbe you step on lelo bhodlela lelo lizokulimaza ibhodlela onyaweni. Ekugcineni kosuku kodwa uzolisusa unyawo ebhodleleni, ngeke uzuthi liyangilimaza ibhodlela and then you keep on stepping on lelo bhodlela lelo, but uzolisusa unyawo. Kuza kanjani ukuthi ugcine ulisusile unyawo? Because unyawo alinangqondo ukuthi licabanga ukuthi right now ngiyalimala, kuzomela kube khona action ethathekayo. Into eyenzakalayo ukuthi ibhodlela liyi-stimulus. Bese wena you step on leyo bottle leyo, a broken bottle, ma step on lelo bhodlela lelo, leso stimulus leso soba converted to an electrical impulse, and then leyo electrical impulse izotravela to i-central nervous system through ama-neurons. Bese ifika kwi-central nervous system kuba ukuthi iba interpreted ngendlela eba interpreted ngayo to say okay, ingqondo izothi okay, ibhodlela leli liyalimazana, njengoba uligxobile lizokulimaza, kumele ulisuse unyawo at the end of the day, and then ingqondo send a message futhi through ama-neurons. I-message isenda kuphi? Through the effector noma through ama-muscles, and then ama-muscles azo-contractor and then ukwazi ukususa unyawo and then ibhodlela lisakulimazi. Leyo i-system esetshenziswa umzimba ukuyi-protector from the external danger. Imagine if ubushiswa umlilo and there was no system responsible for protection. Kusho ukuthi umlilo ubuzolokhu ukushisile, ayikho i-response ebakhona ukushisa umlilo uze ufe. Umzimba uyithandi ke leyo nto leyo. Uzothi uma ushiswa umlilo ube converted, ube received by ama-receptors, and then ube converted to an electrical impulse, and then ube transported to the system responsible for interpretation. Utransportwa yini? Ama-neurons. Ufike ke lapho khona okuzomele ube interpreted khona okusengqondweni. Okay, ingqondo isho ukuthi umlilo lona uyasishisa. Njengoba usishisa mangathiwa sisuke kulo mlilo sizofa. Bese uthi asisuke. Send a message ke futhi through ama-neurons and then ziye kuma-effector bese kugcina uyasuka emlilweni. I-system leyo ebeke umzimba ukuyiprotector kwi-external danger. Now sikhuluma la nge-human endocrine system. I-human endocrine system sesingena kwenye system futhi esetshenziswa umzimba ukuyiprotector, but this time kwi-internal danger. Now ngikhulume ngama-neurons. Ama-neurons bekuwukuthi last time masikhuluma nge-human nervous system sithi ama-neurons yiwo ama-messenger ahambisa i-messenger to wherever lapho khona i-message izoba interpreted and to wherever la okumele kuthatheke khona i-action. Now la sizokhuluma-ke ngokuthi ama-messenger esinawo ama-hormones. Khona into okuthiwa ama-hormones, igama lakhona libhalwa kanjena, iy'pelingi-ke angikho muhle kuzo, but hormones ubhala kanje. So ama-hormones yiwo-ke ama-messenger esizosebenza ngawo kwi-human endocrine system. Bese kuba ukuthi-ke ama-hormones ayini-ke wona nge-understanding mhlawumbe singaba nayo. Ama-hormones ngithe ama-messenger noma ama-chemical messenger, okusho ukuthi ayinto eyi-chemical noma eyi-liquid like ama-hormones. Njoba eyinto eyi-liquid kusho ukuthi kuzomele kube khona lapha aphuma khona noma aba-secreted khona. Khona ama-organs-ke abizwa ngama-glands. U-gland ubhala kanje. Kunama-organs emzimbeni abizwa ngama-glands. Ama-glands yiwo-ke lawa asecrete ama-hormone. Kusho ukuthi ku-gland ayakhandeka ama-hormones, bese kuwo futhi ama-glands ephume ama-hormones
ehambisa imessage wherever lapho kudingeka khona imessage if kune danger bese kuba ne-response. Leyo i-human endocrine system. Now kuma glands kuna different types of glands. Ngizokhuluma mhlambe ngalama types owu-2 and then ngingene kulama types engifuna ukukhuluma ngawo. Kuma glands nginama glands okuthiwa ama exocrine glands. Kuma glands futhi bese ngiba nama glands okuthiwa ama endocrine glands. Kubalekile ukuthi mhlambe siyazi difference between endocrine and exocrine glands. Ngiyacabanga ukuthi igama elithi exo ungalibuka njengegama elisuka ku-exit. Igama elithi exo negama elithi exit. Igama elithi endo negama elithi enter ungakwazi mhlambe ukwafanisa lamagama lawo. Ngicela ukuthi ungenzele kanjalo. U-exo ke umele u-exit okusho ukuthi ke lama gland lawa okuthiwa ama exocrine glands akhipha ama hormones. Remember ngithe ama glands ama organs emzimbeni asecrete ama hormones. So lama glands lawa asecrete ama hormones okuwukuthi lama hormones njengoba kuma ama exocrine ama hormones okuwukuthi azogcina ebe released into i-cavity noma i-surface. Kusho ukuthi azogcina ephumele ngaphandle u-exit ungena lapho. Therefore lama hormones lawa anama ducts. Mangithi ama ducts ngisho ukuthi anama tubes. Niyangithola. Bese kuba ukuthi ke njengoba ngisho ukuthi asecrete ama hormones hormones noma ngithi mhlambe secretions of lawo ma hormones lawo secretions are released into a cavity or a surface. Into ebalekile okumele uyazi ke leyo ngama exocrine glands ukuthi ama exocrine glands anama ducts okusho ukuthi anama tubes. So makusecrete ihormone izohamba through wona lama tubes lawa bese iziyophuma lapha ezoyophuma khona. I-example mhlambe engingakwenzela yona nge-exocrine gland ukuthi iyiphi i-sweat gland kusho ukuthi i-gland yomjuluko. Umjuluko kuhamba through lawo ma ducts lawo uzuphumele ngaphandle kuma sweat pores uwubone kumjuluko. I-example ke egod iyo mhlambe engayibeka le. Even namathe saliva kunama glands akhona futhi agcina sephumela ngaphandle uwabone. U-exo uvela lapho. Bese kuba khona ama endocrine awanawo ama ducts kusho ukuthi ductless. Wona ke asecrete ama hormones to i-blood stream. Kusho ukuthi wona athi ephuma lapha akhandwa khona ebengena egazini straight awaphumeli ngaphandle ebonakale lama hormones lawa ahlangana negazi nayo yonke into ehamba negazi. I hope niyayithola leyo nto. Example ke i-pituitary gland. I hope niyayithola. Yona ke secrete i-luteinizing hormone and follicle stimulating hormone. Okay, the reason ke ngikhulume nge-difference between exocrine glands and endocrine glands ngoba ngifuna ukukhuluma kakhulu ngama endocrine glands. Ama endocrine glands yiwo lama glands lawa asecrete ama hormones esikhuluma ngawo kwi-human endocrine system noma ama hormones aba ama messenger kwi-human endocrine system. I-human endocrine system i-system esetshenziswa umzimba ukuresponda to i-change emzimbeni
specifically the internal change emzimbeni. Remember, ama-glands sithe ama-organs emzimbeni aproducayo ephinde secrete ama-hormones. Ama-hormones sithe yini konje ama-chemical messengers, okusho ukuthi ama-messenger just like besibe nama-neurons kwi-human nervous system. Nawo ama-messenger sinawo lana ama-hormones okuwukuthi ama-messenger okungama-chemical messengers-ke in this case. Ngoba-ke ama-endocrine glands lawa esizokhuluma ngawo kusho ukuthi azosecrete ama-hormones ehambe through bloodstream ezeyofika kuleyo organ afuna ukuyokwenza umsebenzi kuyo njengoba ethunyiwe as ama-messenger. I hope kuyezwakala. Okay, mhlambe ukuze siyi-understand lento lena ithi sibuke ukuthi imaphi ama-glands esinawo emzimbeni are responsible for human endocrine system, bese sibuka each gland ukuthi secrete yiphi hormone, leyo hormone leyo irresponsible for ini, nokuthi leyo hormone leyo itargeta yiphi i-organ. For example, into esiyaziyo already from i-human reproductive system, sazi ukuthi thina kune-pituitary gland. I-pituitary gland i-gland, therefore isecrete hormone. Yini hormone esecretwa yi-pituitary gland? I-luteinizing hormone. Yini enye hormone futhi? I-follicle stimulating hormone. Into esiyaziyo leyo already. Okay. But ikuphi i-pituitary gland? Isengqondweni. Isecrete hormone iyephi leyo hormone leyo? Iyele kuma-ovaries, remember, kumuntu wesifazane. So i-follicle stimulating hormone is secreted kwi-pituitary gland and then ingene kwi-bloodstream ihambe iziyofika le kuma-ovaries. Kusho ukuthi i-target organ yale hormone yini? Ama-ovaries. Izofike yenze umsebenzi okumele wenze. Uma ukuthi follicle stimulating hormone kusho ukuthi izostimulate the growth of the follicle from primary follicle to Graafian follicle. Angazi noma iyezwakala leyo nto leyo. Ngizama ukuthi masehla nayo lento le kube ukuthi ukhuluma ngento osuyaziyo noma osuyi-understanda better. I hope kuyezwakala. Asibheke i-diagram yomuntu mhlambe nangu umuntu. Lana ke sina different types of glands produce different types of hormones. Lawo ma-hormones ana different types of functions. Mhlambe mangaqala khona la phezulu bese ngehla nayo. Okay, i-gland yokuqala, remember i-gland i-organ esecreta i-hormone. I-gland yokuqala esizokhuluma ngayo i-hypothalamus. Uzokhumbula ke masifunda ngama parts of human brain sibe nane hypothalamus as ipart ye human brain. Hypothalamus iphinde ibe i-gland okusho ukuthi secreta i-hormone. I-hormone okuthiwa u-ADH. Lo ADH kumele u-anti-diuretic hormone. So masikhuluma ngo-ADH sikhuluma nge-anti-diuretic hormone. Bese kuba enye i-gland ebizwa nge-pituitary gland. Esikhulumile ngayo kwi-human reproductive system, specifically i-female reproductive system. I-pituitary gland ke is-situated la ngakwi-hypothalamus. In fact, i-connected to i-hypothalamus. Kufike kube i-hypothalamus and then ihlangene ne-pituitary gland. Into yenza ukuthi ngisho lokho ngoba omunye mhlawumbe bamfundisile esikoleni ukuthi u-ADH uphuma kwi-pituitary gland. Into eyenzakalayo ukuthi the synthesis of u-ADH mayekhandeka u-ADH ukhandeka kwi-hypothalamus. Bese ke mayisekhandekile ehlele ngezansi kwi-pituitary gland lapha akazofika ehlale khona noma ebe stored for when edingeka
kuzoba ukuthi ke uzophuma ke engene ku bloodstream esephuma from i-pituitary gland. I hope kuyezwakala. Okay, sibuyele kwi-pituitary gland. I-pituitary gland inama hormones futhi ayo oku-GH. U-GH ke lona umele u-growth hormone. Ngicabanga ukuthi ilula ukuthi uyikhumbule. Sine growth hormone kwi-pituitary gland ikhandeka khona. Sibe ne-TSH enye hormone futhi u-TSH umele u-thyroid stimulating hormone. So masikhuluma ngo-TSH sikhuluma nge-thyroid stimulating hormone. And then sibe no-FSH. U-FSH siyayazi i-follicle stimulating hormone nayo iphuma kwi-pituitary gland. Enye hormone u-LH. U-LH siyamazi i-luteinizing hormone. Luteinizing hormone nayo iphuma kwi-pituitary gland. Bese kuba u-prolactin. Prolactin ke ukubantu besifazane kuphela. Nayo hormone iphuma kwi-pituitary gland. Another gland esinayo i-thyroid gland. So lana entameni sine thyroid gland. I-thyroid gland njoba besithi u-TSH i-thyroid stimulating hormone kusho ukuthi stimulator ini the thyroid gland. I hope niyayithola leyo nto leyo, but sofika ke lapho ukuthi kwenzeka kanjani. I-hormone ke ekhishwa i-thyroid gland i-hormone ebizwa nge-thyroxine. Thyroxine. Igama la i-thyroxine. Le hormone ke iphuma kwi-thyroid gland. And then sibe ne-adrenal gland. Adrenal gland. I-adrenal gland ile part le ephezulu le part le elaphezulu. Yiyo ke adrenal gland. By the way, kidney le nale kidney. So la sine adrenal gland la phezulu kwama kidneys. I-adrenal gland ikhipha ihormone ebizwa ngokuthi i-adrenaline. Adrenaline. And then enye hormone ekhishwa i-adrenal gland i-aldosterone. Aldosterone. Sisazokhuluma ngama-functions wawo lama hormones wonke. And then enye i-gland esinayo i-pancreas noma i-pancreas. Angazi ukuthi ibizwa kanjani. Pancreas or pancreas. I-pancreas or pancreas yona secrete hormone okuthiwa i-glucagon. Glucagon. Another hormone esecretwa i-pancreas i-insulin noma insulin. Khona udokotela ngamuzwa ethi insulin. And then sibe lana kumuntu wesifazane kodwa ama-ovaries. Nawo ama-ovaries ayi-gland ngoba asecreta ama-hormones athize. So sinama-ovaries lana noma ngabhala ukuthi ovary. I-ovary ke noma ama-ovaries asecrete hormone okuthiwa i-estrogen njengoba sazi ne-progesterone. Yiwo ama-hormone akhishwa ama-ovaries lawo. And then kumuntu wesilisa sinale mpahla lena okuthiwa ama-testes. Le mpahla lena okuthiwa ama-testes. Ama-testes ke ayi-gland nawo ngoba asecreta i-hormone. So ama-testes asecrete i-hormone okuthiwa i-testosterone. Angikwazi ukulibiza kahle leli gama testosterone. Angazi noma into kanjalo testosterone. Nizongilungisa ngoba ningabafundi. Yiwo ke ama endocrine glands lawo esizokhuluma ngawo kule topic esithi human endocrine system. Onke lama hormones lawa
onke lama glands lawa asecrete ama hormones engiwabhalile khona lana, and then lama hormones lawa engene kwi bloodstream eye wherever lapho athunywe khona ngoba wona ama messenger, bese kwenzeka whatever ke change emzimbeni to counteract whatever eyenze kwaba ne change. Angazi noma niyayithola leyo nto leyo. Ngizama ukuthi let's say for example uku-increase kwe temperature emzimbeni kuyinkinga okuyiqiniso ke. I-increase ke temperature emzimbeni kuthanda ukuba inkinga ku-increase kwe temperature emzimbeni. Kuzokwenzakalani ke? Kusho ukuthi an increase in temperature is stimulus because yiyo eyenza ukuthi kube ne change okuzomele ibe taken care of leyo change leyo. Once kwaba na leyo change leyo kuzoba nama receptor okusho ukuthi kuzoba nabazoyireceive leyo nto leso stimulus leso ukuthi sekune change, and then bese kuba ukuthini ke ihormone responsible for ukusecrete igland responsible for ukusecrete ihormone ezokwazi ukusisiza ukuthi yehlise temperature emzimbeni izosecrete leyo hormone leyo. So let's say mhlawumbe ugland A mhlawumbe responsible for ukusecrete hormone egcina yehlise temperature emzimbeni. So mawukuthi ikhuphukile temperature kuzoba ukuthini ke leso stimulus leso soba received by ama receptors, and then ama receptors ke kuzoba ukuthini ke yiwo kazotshela noma ama receptors akuleyo gland leyo azo receive leyo stimulus leso, and then sibe converted, and then kuba ukuthi ke isiyazi le gland ukuthi okay kuzomela ngisecrete ihormone ezokwazi ukuthi iye kuleyo target organ leyo, bese kuba ukuthi ke kwenzeka whatever effect ezogcina yenza ukuthi i-temperature emzimbeni iyehle. Angazi noma niyayizwa leyo nto leyo. Angazi noma ngichaze kahle but into ebaluleke kakhulu leyo khona nizo-understand mase sifika kwi-thermoregulation okuyi-regulation of temperature emzimbeni. Khona nizo-understanda mase sifika kwi-osmoregulation okuyi-regulation yamanzi emzimbeni. Kanjalo nokuregulatheka kweswaya emzimbeni, kanjalo nokuregulatheka kwazo zonke izinto mhlambe esizokhuluma ngazo. I hope kuyezwakala. Isisingene kuma functions wawo lama hormones lawa engikhulume ngawo oku-ADH, GH kanjalo kanjalo. Okay, siwabheke lama hormones nama functions wawo nama target organs wawo. Yokuqala ihormone esizoyibheka uye u-ADH. U-ADH remember u-antidiuretic hormone. I-target organ yakhe sisithi organ, i-target organ yakhe ama-kidneys, izinso ngesiZulu. So i-antidiuretic hormone i-target ama-kidneys. Mangithi i-target ama-kidneys ngisho ukuthi njoba ikhandeka ku-hypothalamus and then iye ku-pituitary and then ibe secreted ingene ku-bloodstream. Izothi mayihamba kwi-bloodstream ayinendaba nayo yonke into, izohamba iziyofika kuma-kidney, yiyo into enendaba nayo ama-kidney. Bese yenza umsebenzi ke wenzayo ke kuwama-kidney. Umsebenzi wayo ke i-antidiuretic hormone is to stimulate the reabsorption of water into tubules. Okay. Isho ukuthini ke lento le i-stimulator noma lapha kuma-kidney kunama tubules laphana esisazokhuluma ngawo siwabize nangamagama awo mase sifike khona, but kunama tubules laphana noma kunama ngizothi ama-pipe ukuze uzoyi-understand. Kuma-kidneys kunama-pipes laphana avulekayo ephinde evaleke. Avuleka mawukuthi afuna ukuthatha amanzi ewafake emzimbeni, avaleka mawukuthi awasafuni ukufaka amanzi emzimbeni. So mayevalekile amanzi awasezukungena emzimbeni, therefore kuzomela ephume emzimbeni, aphuma through ini, ukuchama for example. I hope niyayithola leyo nto leyo. Vele mawulibuka leli gama elithi antidiuretic, lo uretic lona uretic ukhuluma ngakho ukuthi angazi noma niyalazi leli gama leli ukuthi lisho ukuthini ngesiZulu.
urine umchamo, to urinate ukuchama mangicabanga. So mayithi anti besithi uretic kusho ukuthi ithi akungachanywa mhlambe mawungayibuka ngaleyo ndlela u-anti ukuphikisana, uretic mhlambe nokuchama. So ingayenza isense mangathiwa sithi thina mawukuthi mhlambe amanzi ayashoda emzimbeni kuzomela kusecrete-ke more ADH so that mayemningi u-ADH uthini konje uthi anti-diuretic okusho ukuthi akungachanywa. Makungachanywa ke azoshona apha amanzi kusho ukuthi azongena kulama tubes lawa and then ebe reabsorbed and then ebe maningi ke amanzi emzimbeni njengoba siwafuna emaningi mawukuthi siwadinga emaningi ngaleso sikhathi. I hope niyayithola. Ngixolela ukuchaza kakhulu bengenzela ukuthi niyibone. Phinde futhi yena u-ADH eprotecte futhi kushuthi uprotector umzimba from noma against i-dehydration. Iqiniso lelo ngiqeda ukuchaza ukuthi amanzi anokudingeka emzimbeni so mayengekho usuke dehydrated. So iyasiza ke le hormone lena ukuthi siprotecteke ke from i-dehydration. Ngicela mhlawumbe ukuza kwenye hormone okuthiwa i-TSH etholakala lapha kwi-pituitary gland. TSH ke itargeta yiphi organ njengoba bengishilo ukuthi sobheka nama-target organ. I-organ etargetwa i-TSH i-thyroid gland. Thyroid gland. Remember i-TSH umele u-thyroid stimulating hormone. So kuyayenza isense ukuthi etargete i-thyroid gland ngoba ustimulate yona vele i-thyroid ngokwe definition yakhe. Okay. Imuphi kumsebenzi wakhe ku-TSH? Ngicabanga ukuthi oqala kungayiwo lo engiqeda ukusho ukuthi stimulate the growth of thyroid gland. Stimulates growth of thyroid gland. Iyayenza isense mhlambe ngendlela engichaze ngayo. Another function futhi yayo le hormone lena is to stimulate i-thyroid gland ke manje ukuthi secrete i-hormone okuthiwa i-thyroxine. Stimulates thyroid gland to secrete thyroxine. I-thyroxine ke i-hormone. So into enzakalayo ke ngo-TSH ulapha engqondweni ithi ngibuyele kwi-diagram kancane. U-TSH nangu thyroid stimulating hormone. Iphi thyroid? Nayi thyroid. So u-TSH wenzani ke? Uthi thyroid ikhula kusho ukuthi it stimulates the growth or the development of the growth of thyroxine. Omunye umsebenzi wakhe u-TSH ukuthini? Ukuthi ke usukhulile ke thyroid gland secreta ke phela ihormone oyisecretayo okuyini okuyi-thyroxine. Angazi noma niyayithola mhlambe ngaleyo ndlela leyo engichaza ngayo. Ihamba kanjalo leyo i-thyroid stimulating hormone. Another gland esingayibuka i-FSH. FSH ke lona umele u-follicle stimulating hormone. I-target organ yakhe u-TSH ama-ovaries kumuntu wesifazane, ama-testes kumuntu wesilisa. I-function ka-TSH yokuqala remember FSH. Remember u-FSH nangu la phezulu naye. Kodwa utargete into ekuphi elaphansi okungama-ovaries
nama-testes, and kwawona lawa ama-glands okuwukuthi asecrete ama-hormones futhi. So into eyenzakalayo ukuthini ukuthi uthi u-FSH, follicle stimulating hormone, uzokwenza njani? Uzostimulate i-development of i-follicle njengoba igama lisho ukuthi i-follicle stimulating hormone. So it stimulates growth of follicles mhlambe ibeke kanjalo. Another thing it does, it stimulates the ovaries to produce estrogen. So stimulates kumuntu wesifazane, stimulates ovaries to produce i-hormone ebizwa ngani no-estrogen esike safunda kodwa ngayo. Enye function akayenzayo u-FSH eyenza-ke kumuntu wesilisa istimulator ama-testes, stimulates testes to produce ama-sperms, to produce ama-sperms. Angazi noma ngisho kahle yini. Le ama-functions lawa ka-follicle stimulating hormone sisazowadinga ukuthi siwazi onke ama-glands, onke ama-hormones. So lana i-gland akaphuma kuyo u-FSH i-pituitary gland. U-FSH is the hormone secreted by i-gland ebizwa nge-pituitary gland. Yona-ke le hormone njengoba sithi i-hormone i-chemical messenger. Ithunywa kuphi? Ithunywa kuma-ovaries kumuntu wesifazane, ithunywa kuma-testes kumuntu wesilisa. Ifike yenzeni? Yenzela ama-functions akwa. Bese kuba i-luteinizing hormone, u-LH. Naye usikritheka laphana kwi-pituitary gland. I-target organ yakhe u-luteinizing hormone, ama-ovaries kumuntu wesifazane, bese kuba ama-testes kumuntu wesilisa. Ama-functions wakhe-ke njengoba besifundile kwi-human reproductive system ukuthi ustimulator ukukhula kweqanda. So stimulates production, ukukhandeka kweqanda. Remember i-ova makungamaqanda and then i-ovum makuyiqanda elilodwa. Ngizokukhumbula mhlambe lokho ubese ngibhale ngonakho nje akunendaba. And then ephinde futhi yena u-LH estimulate kumuntu wesifazane futhi stimulates i-ovulation. Remember i-ovulation lapho khona iqanda seliphuma selikhulile kuyi-Raphael follicle and then liphume-ke le ngaphandle kuma fallopian tubes seli-ready for fertilization. Kumuntu wesilisa u-LH ustimulator stimulates the production of i-hormone ebizwa nge-testosterone. Ilokho-ke ngo-LH okumele sikwazi kubalulekile kakhulukazi mase kwi-human reproductive system. And then enye hormone eproduceka lapha kwi-pituitary gland i-hormone okuthiwa i-prolactin. I-prolactin i-hormone eproduceka kumuntu wesifazane kuphela. Into enza ukuthi iproduceke kumuntu wesifazane kuphela ingoba i-responsible for ukukhandeka kobisi.
ubisi lolo lincelwa ingane. So if pregnant kuzomele iproduceke iprolactin mase kufika isikhathi sayo, so that kuzoba ne-production of i-milk as a result, and then ultimately i-secretion of i-milk. I hope niyayithola i-milk. I hope niyayithola leyo nto leyo. So i-target organ ye-prolactin kuba i-mammary noma mammary glands. Ama-mammary glands atholakala emabeleni womuntu wesifazane lapho kuphuma khona ubisi. Yini kumsebenzi wayo ke le hormone lena is to stimulate milk production, stimulates milk production, as well as secretion. Mase likhandekile ibisi bese liyakwazi nokuthi liphume futhi. I hope niyayithola leyo nto le. Another hormone futhi esizoyibheka khona lapha kwi-pituitary gland i-growth hormone oku-GH. So u-GH umele u-growth hormone njengoba besishilo. I-target organ yakhe u-growth hormone amathambo nama-muscle cells, ama-cells wama-muscles. So kuyayenza-ke sense i-growth hormone umuntu kumele ekhule, ukuze ekhule ama-muscles kumele eqine noma ama-cells kumele ekhule, kanjalo nama-muscles kumele ekhule. Amathambo futhi kumele ekhule, futhi amathambo kumele eqine. Ngoba uma ukuthi awakhulanga amathambo uzogcina lo muntu mfishane mhlambe kakhulu, okuwukuthi uzobe sene-condition okuthiwa i-dwarfism, mhlambe izinto ey'kanjalo. I hope niyayithola. Kanjalo futhi nama-cells wama-muscles uma engaqinanga kuzoba khona i-abnormality lapho. So ibaluleke kakhulu-ke le hormone lena. Kanjalo futhi uma ukuthi isekritheka kakhulu uzogcina seba mude kakhulu, ebemkhulu kakhulu, okubizwa nge-gigantism, i-abnormality yakhona. Mhlambe sofika kuma-abnormalities we-over secretion and under secretion of ama-hormones. Ngazi noma igama eli-right yini u-under secretion. Umsebenzi-ke wayo-ke le hormone lena ngicabanga ukuthi beze sichazile-ke is to stimulate the growth of long bones and skeletal muscles. Yiwo kumsebenzi we-growth hormone lowo. Kubaluleke kakhulu ukuthi uwazi. Okay, njengoba bese siqedile-ke ngama-hormones esiwathola kwi-pituitary gland ne-hormone esiyithola kwi-thyroid gland. Manje sesikwi-hormone esiyithola kwi-adrenal gland. Awu-2 ama-hormones esiwathola kwi-adrenal gland, uzokhumbula i-adrenaline ne-aldosterone. Asikhulumeni nge-adrenaline. I-adrenaline. I-adrenaline-ke ibuye ibizwe fight and flight hormone. U-fight lo kulwa, u-flight wokubaleka uma ukuthi khona ingozi. Ibizwa kanjalo-ke adrenaline. I-hormone vele kuwukuthi njengoba lisho igama fight and flight hormone, uma ukuthi mhlawumbe uyahamba ubona inyoka, uyayisaba inyoka, uzothuka. So uma uthuka kuzosekritheka i-hormone okuthiwa i-adrenaline, bese kwenzeka yonke-ke into ezokwenza ukuthi ugcine ukwazile ukubaleka internal, izinto ezenzeka internal. Sizokhuluma kodwa ngazo izinto ezizokwenzeka-ke shortly. I-adrenaline-ke inama-target organs amaningi-ke yona, okuwukuthi ithagetha i-heart, ithagethe i-liver, ithagethe ama-muscles we-skeleton, skeletal muscles, skeletal
muscles itargethe iskin, itargethe ama-lungs, itargethe ama-cells womzimba, body cells. Okay, yiwo-ke ama-organs atargethwa ile hormone le eyodwa okuthiwa i-adrenaline, okuyi-fight and flight hormone. Kuba better uku-understand ukuthi why i-target i-heart, why i-target i-liver, why i-target ama-skeletal muscles, i-skin, ama-lungs nama-body cells, if u-understand ukuthi lena ibizwa nge-fight and flight hormone. Masingenza mhlawumbe i-example eseduze, let's say uyahamba uhlangana ne-danger, okungaba ukuthi mhlawumbe-ke inyoka njengoba kade ngisho, uyayisaba inyoka, iyinkinga inyoka. Kumele kube ukuthi uyalwa okuwu-fight noma uyabaleka okuwu-flight. Yini-ke ezokwenzeka emzimbeni? Uma ubona inyoka kuzosikhritheka le hormone okuthiwa i-adrenaline. I-adrenaline izobe isitarget i-heart. Kuzokwenzakalani-ke i-heart? I-heart rate isizo-increase, i-heartbeat rate, ngizama ukusho kanjalo. Ukusho ukuthi inhliziyo isizoshaya manje gu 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 fast, okusho ukuthi usuthukile. Ile hormone-ke eyenza leyo nto leyo. Another thing ezoba targeted futhi i-liver. Umsebenzi we-liver-ke ukuconverter i-glycogen into glucose. Sisazongena-ke lapho ukuthi izini lezo zinto umsebenzi wazo yini. But i-glucose ushukela. Ushukela-ke uyawudinga for i-energy. Ngicabanga ukuthi niyakwazi lokho ukuthi uma udla ushukela uba ne-energy. So uyawudinga for i-energy yokubalekela inyoka kule example engikhuluma ngayo. Kanjalo futhi ama-skeletal muscles azoba targeted. Into ezokwenzeka-ke kuzoba ne-blood supply eningi kuma-skeletal muscles. But isuke ekutheni igazi malishaya kakhulu izophampa i-heart mayiphampa kakhulu, mayishaya kakhulu izophampa kakhulu igazi. Kusho ukuthi igazi i-blood supply cardiac muscles, angazi le gama noma u-cardiac noma yini, cardiac muscles into kanjalo, kodwa laphana kwi-heart khona lawo ma-muscles lawo, okuwukuthi-ke uma ukuthi kune-blood supply eningi kuwo, kusho ukuthi kuzoba ne-blood supply eningi-ke throughout umzimba, okuwukuthi vele siyakudinga uma ukuthi sithukile, so that umzimba uzokwazi ukufunctiona ngendlela ukuthi kuyaphuthunywa njengamanje, kushubile njengamanje. So nama-skeletal muscles azodinga igazi eliningi-ke ukuze ezokwazi ukusebenza ngendlela efanele. Iskin futhi kuzomele naso sibe targeted. Iskin-ke kuzokwenzakalani-ke eskinini-ke? Kuzoba ukuthi-ke i-blood supply nakhona ibaningi lapho kumele ibe ningi khona. Ngizama ukuthi kuzoba ukuthi i-blood ayiyi kuma-organs a-less important ngaleso sikhathi leso. Njengokuthi mhlambe alidingeki kakhulu igazi kwi-digestive system, ubhizi uyabaleka, ibaleka ngani i-digestive system ngaleso sikhathi leso, kusho ukuthi kuzoba na-less blood ezoya khona-ke, izinto ey'kanjalo. And then ama-lungs azokusiza kakhulu ukuthi ukwazi ukuphefumula fast, kusuke sekushobile ugijima, kumele uphefumule kakhulu, nanomulu uyazi ukuvela uphefumula kakhulu, izinto ey'kanjalo. And then body cells futhi nawo azokwenza umsebenzi ukuthi ku-increase-ke i-metabolism yawo wonke ama-cells overall. I hope niyayithola leyo nto leyo. Ibaluleke kakhulu ukuthi uyikhumbule zonke lezo zinto lezi. Mhlawumbe uzazi futhi nokuzazi ukuthi okay, i-heart kuzokwenzakalani, cardiac muscles kuzoba ne-blood supply eningi kuma-cardiac muscles kwi-heart. Kuzoba ne-heart rate e-increased, i-heartbeat rate izoba increased. Kwi-liver, i-liver izoba stimulated ukuthi i-convert more glycogen into glucose. Sidinga ushukela.
ukuze sizoba ne-energy yokubaleka noma yokulwa uma kumele silwe. Skeletal muscles siyawadinga ama-muscles afit ukuthi sikwazi ukuwasebenzisa ukubaleka, so kumele kube negazi elanele kuma-muscles. Iskini kuzomele kube ukuthi sicontrola ukuhamba kwegazi emzimbeni lingayi lapho kungabalulekanga khona kuma-organs angabalulekanga liye kulama-organs esiwadinga kakhulu. Ama-lungs kuzomele esebenze kakhulu ukuthi sikwazi ukuphefumula ngokukhulu ukushesha ngoba kuyaphuthuma. Body cells kuzomele kube ukuthi onke ama-cells asebenza ngendlela efanele ku-increase i-metabolism noma i-metabolic rate. Angazi noma ngisho kahle yini. Kuyo futhi i-adrenal gland kukhona i-hormone esikhrithekayo khona ebizwa ngokuthi i-aldosterone. Aldosterone. I-aldosterone-ke yona i-target organ yayo ama-kidney. Cabanga ukuthi okwesi-2 uhlangana nento okuwukuthi i-target-a ama-kidney. Eyokuqala e-target ama-kidney bekuyini? Bekuyi-ADH. Now i-aldosterone nayo futhi i-target ama-kidney. Okusho ukuthi bayasebenzisana i-aldosterone ne-ADH. But umsebenzi we-aldosterone ukwenzani is to regulate the salt concentration emzimbeni. Concentration in blood. So siyalidinga igazi siyalidinga isalt egazini lethu. Sidinga kodwa enough ngaleso sikhathi esilidinga ngalo. Asidinge eliningi, asidinge elincane but sidinge elikahle. So i-aldosterone ke ubheka ukuthi igazi isalt eliningi noma lincane. Mali eliningi uzokwenza ukuthi lingabe lisaba accepted kwi-blood stream. Mawukuthi mhlambe elincane uzokwenza ukuthi libe accepted ngendlela efanayo. U-ADH akenza ukuthi amanzi ebe accepted nokuthi engabi accepted. I hope niyayithola leyo nto. Basebenza bowu-2 u-ADH no-aldosterone. Ama-hormones engingakakhulumi ngawo i-insulin njengoba bengishilo ukuthi sine-insulin masikhuluma la. Nawo ama-hormones engingakakhulumi ngawo i-insulin la kwi-pancreas ne-glucagon. Ngizocela ukuthi ngingakhulumi ngazo manje, ngikhulume ngazo mase ngikhuluma ngomsebenzi wawo kwi-homeostasis. Bese lona sakhuluma kakhulu ngaye kwi-female reproductive nalo sakhuluma kakhulu. U-part 2 ozolandela uzokhuluma nge-homeostasis nayo yonke leyo nto.